Kusilethele enkulu injabulo ukukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel. Igama kuPastor Ningi. Sikhuluma ngamaphupho. Ngenza kwethu kulabo bafuna ukunikela njengoba sicela ukuthi-ke sicela abantu be-support ngo-R10 njalo ngenyanga uma bekhona. Angakwenza lokho ukuthi baye kwi-account yami ekhona ekugcineni. Sifisa ukuletha i-content. Ngenza kwethu-ke yonke into iyaphambili ngenxa ye-support esuke ikhona noma ngenxa yokulekelelwa okuthize osuke kukhona noma ngenxa yabantu abathile osuke bekhona behind leyo nto leyo. Sinesifiso sokuletha i-content. Ngenza ukuthi kodwa ngeke kwabalula ngaphandle ukuthi nawe ube involved. So okunye futhi inamba yami kulabo abafuna ukuthi bekhulume ngokuphuthumayo besibasize noma sikwazi ukuxoxa ukuzabucacisa bengayisebenzisa bengifonele isekugcineni kwe-account kwe-video bengifonele hayi bengi-WhatsApp ngazathi banga-WhatsApp bangalenzi iphutha lokho ngi-WhatsApp bengifonele. Okunye futhi ukuthi siba khona on Monday noma every Monday on eTV ku the morning show la suke sicacisa khona ngamaphupho kodwa ke they've moved that segment to Thursday ngo-8 kusho ukuthi ungaqala ukusibukela wena ngo-7 kuya ku-8 lapho la suke sobe siwacacisa khona amaphupho in between kusho ukuthi every Thursday ku morning show around 7 kuya ku-8 ungasilandela ku morning show ku eTV. Kanti on Friday suke sikhona lapha ke isikhuluma lapha emsakazweni waseNewcastle okuyimvula FM commercial radio station nakhona every Friday after 8 ekseni so sikhona khona ngasilandela. Mina ngithi uNkulunkulu ekubusise uNkulunkulu ekusikelele wherever you are. Lithi iBhayibheli ocelayo uyophiwa nofunayo uyofumana. Lithi ocela isinkwa ngenikezwe itshe nocela ufisha ngenikezwe inyoka. So nani nicelayo kuNkulunkulu nenicela la nicela khona engathi ke ngiyakuthola konke kunjoba kunjalo. uNkulunkulu impilo zeni avamise umusa. Umenzi wakwaZulu sawubona baba ngicela ukubuza la uma uphupha umuntu wakini ongasekho ekufonela noma ekefona uma uphupha umufi efona efuna umvakashele noma efuna uzohlala naye noma efuna mhlawumbe uze la ekhona khona lolu uphawu luphi lungasho ukuthi lowo muntu loyo ungenzeka umufi sekunabantu abamsebenzisa ukuthi elande amalungu omndeni noma elande wena uqobo. Kanti okunye kungenzeka uthola ukuthi uma uzovelelwa yibhadi elithile noma kunengozi ethile ongahle ube nayo noma kuzoba nje umkhuhlane noma ugula ungaliphupha iphupho efana nalelo uyabona. Uma uphupha umufi futhi ekufonela ngoba nje kubingelela futhi eneme luhlo loluphawu lobe ukuthi impilo yakhe ihamba kahle njengamanje noma kukho kubo ngahle kwenzeke futhi esikhathini esizayo. Kwesinye isikhathi lolu phawu lungavela uma ukuthi futhi lowo muntu lowo umkhumbulile noma futhi ke awukamkhohlwa empilweni yakho. Umufi futhi ngali in this regard uvela njengethongo elihle nekuyilona eliqaphile empilweni. Uma upha umufi ekufonele engakhulumi lutho uphawu lolu ukuthi umufi kunomlayezo afuna ukudlulisa kuwena. Umufi kunento mhlawumbe afuna ukukutshela yona. Umufi ngenzeka ufuna ukuxwayisa ngesimo esithile kepha kunezimo ezimvimbayo ungalinde ukuthi mhlawumbe esikhathini esizayo umufi uyokufonela noma uyofona akhulume nawe akutshela ukuthi lahle iluka afuna ukukutshela kona noma ufuna ukwazisa ngakho. uSipho kaShabalala uthi sawubona mfundisi emalangeni ngeke ngaphupha la ngenza idokwe elimhlophe elimuncu. Angazi ke kusho ukuchaza lokhu ke kungidideke ngadela umuntu uma ephupha epheka noma uma uphupha upheka idokwe noma uphuza idokwe elimuncu. Lolu uphawu olusho ukuthi uzokwazi ukufeza inhloso zakho kepha ke indlela ayizukuba lula noma izokuba nezingqinamba ezithile ezingaphezulu kwaloko osuku kulindele. Noma ke uma uphupha upheka noma uliphuza leli dokwe elimuncu uphawu lungasho ukuthi izinhlelo zakho zizophumelela kepha ke akuzi ukushare noma ke kuzophinde futhi kube nezingqinamba yabona noma leli banga lokuphumelela kwakho lizothi kuba lidenyana yabona empilweni. Kungasho ukuthi nganya kwethu mhlawumbe kulolu hambo lokuphumelela kwakho kuzoba nabantu abazingahle beqhambukele noma bezama ukukuphazamisa empumelweni yakho ungalindele. Uma uphupha futhi la mhlawumbe ngeze kuphe leli dokwe noma leli phaphu elipheka ke elimhlophe uphawu oluhle futhi
olungabuye lubike ukuthi unamandla onawo okwenza izinto empilweni, yabona? Noma ke wena umuntu ongahle efumane umusa kubantu abathile, ongaba umndeni wakho noma abantu osenze nabo, noma uzofumana umusa kuNkulunkulu esikhathini esizayo, yabona? Bese impilo yakho iba lula, impilo yakho iba bushelelezi, yabona? Unobuhle wakaSeptember, unobuhle September noma ke elinye lamagama ukuthi amen pastor, ngiyathemba uyaphila. Cha, ngicela ukubuza la, uma uphupha ubona mhlawumbe inyoka eyodwa noma izinyoka, enye ibi orange, eyokuqala le, enye yellow, enye mhlophe, enye purple, enye i-colorful, amabalabala hlangene. Uthi zonke lezi bezizungeze umuzi wasekhaya ngabe kuchazana. Into yokuqala asikhulume la ngombala uphupha mhlophe inyoka e-orange. Uphupha inyoka e-orange uphawu olusukela ukukhuthaza nokugcizelela la ukuthi oligcizelela ubumbano ngaphakathi komndeni, noma ngisho ukuxhumana okuthile nemimoya kwembethe, yabona? Nokuthi mhlawumbe nokulandela, ukubaluleka kokulandela mhlawumbe lento okholelwa kuyona noma inkolo yakho, yabona? Kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha inyoka e-orange kube uphawu usukela ukuxwayisa ukuthi kuzomela uqaphele noma uvule amehlo yabona, empilweni. Uma uphupha inyoka ephuzi, yabona, ukuyinyoka eyelo ke leyo, lolu phawu nalo liyazama liyaveza la ukuzuza ukuhlakanipha noma ukuba nobuhlakani ongahle ubuthole. Longaphinde lisho ukuthi kube umuntu ovula amehlo nomehlomani, no phinde kuthindela isimo sengcebo ekhona noma engahle bekhona, yabona? Nanokuthi mhlawumbe ithongo noma idlozi lakho lingahle likunikeze mhlawumbe usizo empilweni olengeziwe nokuvikeleka kanye nempumelelo. Okusho ukuthi kungenzeka uthole ukuthi kuvezwa la ukuthi ithongo noma idlozi lakho lingahle likunikeze mhlawumbe usizo lutho kwengezwa noma likunikeze lapho uvikeleka kanye nempumelelo, yabona? Ngaba impumelelo izakwena noma ke impumelelo lokhu kuthinta umndeni wakho noma ke wena uqobo. Uma uphupha la ubone mhlawumbe lenyoka ke la emhlophe, lolu uphawu luhle olungabika inhlanhla komunye umuntu, yabona? Komunye lingabika mhlawumbe isiqalo esisha. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kubika la ukwembathwa umoya ohlanzekile noma ukuzungezwa umoya ohlanzekile. Kwesinye isikhathi ungasho idlozi lakho elisuke lihlambulukile, yabona? Ukuyenzeka futhi la uthola ukuthi mhlawumbe leli idlozi eliza lezinguquko ezibalulekile nezinhle, yabona, empilweni yakho esingahle manje noma esikhathini esizayo, yabona? Futhi kungenzeka idlozi leli elihlambulukile nelihle liza nezinguquko ezinhle nezibalulekile, yabona, empilweni yakho ezingenzeka manje noma esikhathini esizayo, yabona? Kodwa futhi uma uphupha inyoka engathi bubende, inyoka ibubende la noma esithi ngoluyamagebe ngolukaJoji inyoka ephephule, uphawu lolu olungasho uthando nokukhonzwa abantu kanye nale mimoya kwembethe. Usho ukuthi mhlawumbe umuntu noma umuzi wakini ukhonzwe abantu noma le mimoya enembethe nina lezi dalo lezi, yabona? Ziwukhonzile lo muzi wakini noma ziwukhonzile wena uqobo, yabona? Futhi ngaphindela kusho ukuthi kunomoya wobukhosi okuphakama nowodumo nokuhlonishwa ongase mhlawumbe wena asesithi kusho ukuthi la kungasho lo moya wokuphakama ngithi, noma kusho lo moya ukuba nodumo noma nje ukuba nobukhosi nokuhlonishwa mhlawumbe ongahle ukuthola emkhakheni wakho ngenxa yedlozi lakho. Ukuthi mhlawumbe idlozi noma ithongo leli ayilikhole njengamanje kungenzeka uthole ukuthi lizokuphakamisa noma umuzi wakini unamathuba amahle ukuthi ungaphakama ube nedumo nodumo nokuhlonishwa, yabona? Kanti futhi la uma uphupha inyoka embalabala, inyoka enamabala amaningi ayinhlobonhlobo zamabala, lolu phawu lakhona oluphinde libike isimo sobukhosi nokuba nedumela nje ebantwini. Usho ukuthi ungaba umuntu ophakamayo mhlawumbe onesithunzi esithile noma umuntu onedumela kubantu, umuntu othandwa abantu, yabona? Noma ke ongaba nokunethezeka okuthile empilweni, noma ke
kwesikhathi futhi ungasho ukuthi wembethwe wena umoya noma imimoya yeyidalwa zamakhosi, izabantu ababedumile, izabantu ababephila kahle empilweni esikhathini sendlule, yabona. Futhi uma uphupha ubona la inyoka ongaba inyoka yodwa noma izinyoka eziningi ezingenabo ubungozi, lolu uphawu luhle lusuke lubika nje isimo senhlanhla engasi kwehlele noma ke yehlele umndeni wakini maduze, kodwa le nhlanhla le ungenzeka inhlanhla ezobe yehla ivela ngabanye abantu ngenxa yethongo noma izidalwa ezinembethe zinilethe le nhlanhla ngesimo ngabanye abantu, yabona. Kodwa futhi uma lezi nyoka bezungeze umuzi bezikhombisa ukuthi zingaba nobungozi, kusho ukuthi nina nizungezwe abantu ababi abahlukahlukene ababa nama-trait ahlukahlukene, kodwa kungabantu ababi abasuke benengamile. Kusho ukuthi kunobungozi obusuke bubhekene nani, kodwa buvela kubantu abahlukahlukene ngokwama-trait abo amabi. Siyabonga, uNkulunkulu enibusise. Inamba yami khona, ningangifonela free of charge anytime anywhere, but ningangi-WhatsApp ngaza kwethu. uNkulunkulu enibusise. Siyabonga.